Hayi, inenkinga ngokushutwa. Banankinga. Live. It is live, just like ibambe kanje. Oh. Live manje. Yeah. Hayi mama, itex namhlanje iyehlile 10 rand. Imali ni 2. 10 rand. Ninjani? Ni right emotweni? Yes, right. Nabona ngigibela itex emnandi mare. Boy. Yehlile itex namhlanje. Ile kuphela. Ifake la. Ashangena mayo. La vula into le yavuleka le nto le. Hey, lokish. Another 10 rands. Oh. Mara la kula moto le nthela lamaphepha la mahala amathikithi yaku Amos angithi nabona. Hey. Oh senatholile. Oh sebanikezi. Batshela Okmor. Shay Okmor. Okmor lapho. Okmor. Ashambe maski. Eh? Okmor lapho mami. Say Okmor. I have you with. Khona view. Oh, Shinja phambili mntoto. sakabhatalile ikuphi 10 rand yakhe. Uzongishiya lapha emaro ukuthi nasaphuma. Hayi futhi ayazi kusekasi lakhe mos, uyazi kahle. Uzongishiya la. Uyamkana uBruri. Kena mapepe. Umkana emaphephe namhlanje uyarenga. Uhamba nawe namhlanje. Aye macan. Asiya ke boy. Asbagena June. Yo, ay, my God. What is is not bad? No, it's Ay, uklinda abantu, awe ma. Yo. Bathini phela abaqala bathi khuluma. allowance. Onenkinga makangifonele. Iwini baya, Hayi, iwini. iwini bhayi. Hey, the traffic, kara iwini. The population yasewini ne? Yeah. Showcase. Iwini nayo indawo ngokwayo, it's a country. But iwini mfethu. Mandela ne-Ivory. Na shayibhela na abantu phela. Ashambe mama. Ashiye mama. Yo, angeke mfana the whole day kanje. Ngikhathele. Akabophe nyawo. Hayi, usebenzile. Ngilunge kawo. Ama-rich job makumele yenzeke kumele ngiyenzeke ngithola. Washo. Yeah. We adapt to you die. It's easy. Ola Amos masipala. La. It's a Ma. Actually, now it's my favorite artist. Nje sweet taxi driver namhlanje. Ngomasipala Mageza namhlanje. Masipala kaMageza. Namhlanje umasipala aka Shemen over Shemen. Shayiwe kakhulu ne? Yeah. Ladies asiyeni ke sibake. Mambitsakuye stayisha abantu abancane kangaka. From Bechekas. Hayi, kwali mona. Masipala aka Shemen ha imoto ayigcwale. Asiyagcwalisa. West it's Mageza Mpompini. West. Hayi wesitwazo ukujwayela kabi kawo. Ukujwayela plan kawo. About Puleng wants to join. Can I join you? Yeah, I'm joining Puli. Unique. Utazwakala eDavidson mama. Local. Hayi macala Okmor kai.
uzwa amanye amabhela shaka. Bayalo ufuna abantu. Why not? Batshela ukuthi akutrainele lapho ufuna ukubona. Ekseka. Akbar galiya. Akbar galiya. I'm confused. Ayifethu una uyakhuluma lokho ethi nje ufisa ukubona. Aliphela usuku angaculanga ingoma zakho mfethu. Asatshela i-Okmore siyabo. Yeah. Hayi mara Okmar uthola kuxoyela ama-taxi kanti Mara ngithi sothola abantu so ndlula kancane kancane phela siyasifana nabo ukuthi bayoma bayenza i-checking senza i-checking thina whoever simtholayo siyalayisha any line siyalayisha. hayi mara kuqawulekile ke nama Kelvin uthi uqale siye Mall of Tembisa mfethu. sikuphi Mall of Tembisa. hayi kufika Ah, mara silayisha Mall of Tembisa. yo lapha bekumele sithathiwe iMandela bese I-traffic, Traffic. Ah, Kelvin. Kasilakhe mtshela ukuthi uyazi Kasilakhe traffic is too much. Hayi Kelvin ya traffic ya mfethu. Website oh bayishakayo Ibe yam titita uyishaya. Yeah. ayikhathele nalepele Na ishayi ish asithini. Masipala how many Ubona ungasijwayeli uhlele emuva. babuza cesi. Impilo ngishela. Nangomunye ubuzo uthi mangakho ama passenger so far. enough High sele nga-5 ukuthi ngishaye full load okay Sele nga 5 shy full load ziyakhipha. sengiyakrwaya manje Eh? Emperor's Palace la umtanso fest la Danza fest kusasa. Dance of Fest. Sesiqalile. Hey, people, post le. Sila. awu mamazala siyaku hey mamazala Ay, Foslo restaurant ngisazi. Hayi Fosloras hayi. Abantu bahlala. Yabona la uyi1. Yeah. Manje ulasha until le. Eyakho yonke la. ngikho wani lo yini akusikhe Ah, mzimba local. local Yeah. hola my god Hola. vele akana mazini Male. Nake. Awushili. Yo. Uzibenzani? Ma camera ngisho. Ube lo wabaleka. Nake. vele kulifastera Yazi labantu. Phela manje yena ujahela i-checking, usebenzela i-checking. Bona basebenzela i-checking yena ugijimisa abantu. Uyama la baya-change. Wena u-change. Nabothi ngilunga. Kelvin uthi siyezo kumasipala omdanso. Sasa. That's why lezi esuka erenkeni masiyenza ukuba sisebenze. Siyabuya. Oh, ngithi kanti ngiyakeshisa nduku. Sibakhumuzisa abantu sila. manje loya bhuti loyo e-hospital view somshiya kula marobot aza Okmore soyingena nephambili ungawa. okara Amaru December bandabe. notabakhona Angibona ngikhonthaba igcwala ayikho egcwele. Ayikho. Indaba amaningi lama-contact. Mara nabantu abekho. abantu abana kubhizi mfethu abekho kanjani Abekho abantu.
Abagibela bamba ngeenyawo labantu. And yabuza uSlow mfethu urenka kanjani ugijima manje? And shame. Hayi ke ziyakhipha. Cabanga manje sengilethisa abantu bakho. Awuzongishaya i-full jump. Alright, that's you. Right kancane azokwazi ukuyeza. Esimoto sinomshayisi. Yeah, lana mfana. Lana mfana. Uyajika. Asile. Uthi before ujika. Oh, before ngijika. Ya ungambeke emanzini yaphambili nyana. Yeah, uzongena emanzini. Angiyathwasa futhi omdala uzongixolela. Oh yeah. Oh, that's you. Angithi bazoba baningi abazosebenzisa. Ngale photo. Bathanda. So kukhona i-blockage. Bomnikeza imali bakuthola bamshaya la. Unjani? When? Usala warenga kahle. Abantu warenga uyakhuluma wena. Umuntu kwazi ukukhuluma from lana to northwest.
Kuphi lapho? Kuphi? Kuphi la? Mara selifikile. Okay. Awani. Yani vele lapho batshele bavele lapho. Isikhona kanjani? Yeah. Takho lapho. Eparasi uhlangana khona abafeki. Uthi sodla kuphi? Exact. Ufuna ukudla kuphi? Angiyokhi. Ukudla kuse straight line. No. Restart phone. Bona phambili. And ukudla kuse straight line, le straight line osalayo. Nayi 7. Yeah, yethu ndawo, uthenga ukudla yethu ndawo. Aye, master. Kama kanjani lapho? Ayibona ukuthi fane moteksi bafethu. Le white. Ile yakhapha le moto ebusuku yakubula cabbage naya la. Oh. Wamapolisi umuntu bayadiyana ukugaqelisha ama-taxi. Hayi mara mfethu ayirengesha. Cabanga from Phesha until la senze 30 rand. Hayi, uba ingcono ba. Lapho igazo lihamba le. Cabanga igazo it's more than le gazo lesiyenzile. That's why bahamba abama la bantu isikhathi eside. Yeah. Ukwata ukuthi bamelana uyabona. Bona baya understand the business. Lashiye lo bone lapho, lashiye lo bone. Manje ile phambili. Mama uyakuphi? Rabasuthu menlachiyana sabe baby kela kuphi? Skisi baby ke. Oh, molo kuthembisa. Ukhomba so imelo kuthembisa. Oh, 8. Nangu lesisizele. Awunyamalela, awuthatha i-dates. Yeah. Kibelini. Uthatha i-dates. Yazi. Uzajoyina abantu bamateksi awuthela abaningi. Ngitshela manga. Manje ndoda njengoba itaxi ayisafani neventure. Iventure beyisheshe igcwala. Manje itaxi into abaningi bayakorobha ke. Ayagcwala, unokulayisha igcwala. Yabona ibhesi layishile manje ngoba sina ngayikho ngoba sina 5. Ibhesi layishile ngoba sina 5. Siyaqhubeka so bayingayikho abantu. Abanye bayehla bayagibela. Mara that's why. Phela i-Avanza i-checkisa same price ne-Quantum. Serious? Yeah. I-Avanza Ivory nangapha. I-cheaper mara i-checkisa the same price ngalapha. Hayibo, live la. Ni live ngiyabona. Hayibo. Ni live all the time. You live? Have you been live? Yeah. Oh my god. Para Yeah, mama. ayikho eshiwe ngekho shop. Enzani? Mara ndotile ndawo befuna kanjeke. Lan. Nyama enhloko phambili khona mara Ngiyinto ngisho. angekho short i-grand yala.
Lana yini lana akunenyama enhloko la. Inyama enhloko la. Beyincane mase yabiza. Into SPU. mase ngasuthisi. Ayila ukuthi driver bayawathatha. Hayi mina ngithi ubreak. Nine. I'm hungry now. I think I'm gonna take a break. Ay ngeke bafethu. You're in Soweto. Aish. But a hustle is a hustle. It's either you adapt or you die. Angithola bafethu. Okwamanje ngimashisa ama-ticket for Umdanso Fest. It's happening tomorrow. I'm in Tembisa right now. I'm about to eat inyama enhloko. This is where I grew up, by the way. This section, Mqanza, nase Kalambazo. Yeah, Kapashka, what are you saying? Angibona umasipala uyasebenza. Yeah. Ukhave nechecki. Yayibona. Manje uthi Mana kamba. bafethu ningakhohlwa yonke into bafethu kusasa i19. That's first. Embarrass Palace bafethu ahlangane nikhona. Indaba ila. Senzani bafethu indaba ila. Yangithola. Sasa bafethu ahlangane nikhona. Kapashka Makarioka from the Carioca Nation. Yes, Thank you so much, guys, for joining my live. I love you all. Thanda nonke emakhaya. I'll see you shortly. Mangibile renkeni. Kanko.